Sanibonani. Ngizo-eda ngoba manje lesi sizathu esiyi-1 ngisibekile sokuthi isona sizathu esithi mina angeke ngikwazi ukungabi nomyeni. Lesi sokuthi ngiye ngibona uma wami etatazela ubaba wami ngichaze lonto nani. Akusona sodwa isizathu leso. Yazi-ke mina ngibe nenhlanhla ngoba hayi mina ney'ngane zasekhaya. Sithe masikhula sakhulela ekhaya elinomama abahlukene, abaphuma emakhaya ahlukene, ekhaya elinobaba. Ngoba lapho ufunda ukuthi uhlonipha uma wakho, uhlonipha umama ongasiyena wakho. Engizama ukusho ngalokho ngisholo ukuthi angeke mina ungifanise nengane ekhuliswa umama oyi-1. Angisho ukuthi mina ngingcono kunaleyo ngane. Bakhona omama othola ukuthi omama ba-street, omama nje abangabhedelo. Mhlampe nayo-ke sicishe sifane nalena omama ongabhedelo. Bese kuzoba khona omama laba bathanda kakhulu iy'ngane zabo, abangakwazi ngisho ukulungisa iy'ngane zabo uma seyibheda. Angeke mina uzungifanise naleyo ngane. Engizama ukusho ukuthi ikhaya elinobaba angeke uzolifanise nekhaya elingenababa. Okokuqala sikhuluma ngesithunzi. Ikhaya elinendoda liba nesithunzi. That is why ngithi mina umuntu wesilisa ubalulekile, because even kunokha umuntu emnyango, umuntu oqala okumele uyovula isicaba ubaba. Kuzwakala ukugudla phezu kwendlu okungaqondakala. Umuntu ofanele ephume emnyango eyo-check ukuthi kwenzakalani ubaba. That is why mina ngithi ubaba empilweni yami, umuntu wesilisa oyoba umyeni wami empilweni yami ubalulekile, because ngikhuluma ngezinto engazi ukuthi angeke ngikwazi ukuzenza. Ngiyazazi ngiyigwala, angeke ngihlale ney'ngane zami ngedwa mina. Nhlobo empilweni yami nje kuthiwa ngumama osingile ohlala ney'ngane zakhe, ukuthi uma kuthi gudlu kuphume yena. Cha, mina angeke ngikwazi ukwenza lokho. Ingakho ngithi mina indoda empilweni yami ibalulekile. Mina angeke ngimele ukuyisawuza iy'ngane ngidelele lezi iy'ngane, because iy'ngane once zakhula yibone ngathi ziyalingana nawe umzali wayo. Bangako omama bashawaza iy'ngane zabo. Angifuni lonto mina empilweni yami. This is why ngithi mina ngifuna ubaba wekhaya, because mina ingane iyothi yangibhedela uma nginomyeni wami ethi uthini kumngami qeda ayifaka induku. Yabo? Izo zonke izinto lezi engingayifuni zenzeke kweyami impilo. Enye into ngizokwenzela example ngabafana basekhaya. Nami ngikhulele ekhaya. Abafana basekhaya bebazi ukuthi ekhaya kunomthetho. Umthetho ubuthi ekseni uma bevuka ekseni fanele bekhiphe iy'nkomo esibayeni beyisele phesheya. Uma bengakwenzanga lokho bebazi ukuthi uma kushaya isikhathi sokuthi ubaba useyahamba manje, ubaba bedlula ngasesikoleni la sifunda khona nobhuti bami. Uma kushaya isikhathi sokuthi ubaba useyahamba, ebebashiya kanjalo, bebengabagibezi nemoto. Bebesala kanjalo, bekusale bekhiphe iy'nkomo emva lokho belandele ngemumva. Ngoba umthetho wala ekhaya banjani abawenzanga. Bekhulile bengamadoda amadala afunda grade 12. Kodwa bebewazi umthetho wasekhaya uthi umthetho wasekhaya lo. Mina bengazi ngiyintombazane ukuthi intombazane ayishayelwa u6 ngaphandle komuzi. Intombazane ayishayelwa u6 ingaphandle komuzi kaManqele. Bengazi ukuthi ngisho ngafike ngichaza isitori sami kodwa kusalayo ngizoyithola induku. Khaya nobaba lelo akusikhona kampunzi edle mina wenzi noma yini. Usengaguga-ke bakithi ubaba manje ngoba usegugile vele sekwenzeka noma yini. Kodwa hayi ubaba wami mina esawungubaba lo ongaphethelwa. Kwamanje ngiyabona ngisho iy'ngane ey'ncane seziye zimbonge egiye, ngisho ngithi hayibo. Iy'ngane seyibonga ubaba egiye. Hayi ubaba shuthi usegugile. Yeah. Ubaba bengabhedelwa. Even ngihlangana nomunye ubaba mina ngazi ukuthi ubaba lo. Ingakho mina ngithi angisho ukuthi ku-wrong, kodwa ngiye ngithi mina angiziboni empilweni yami ngithandana nobaba ongangobaba wami, because uma ngimbuka lo muntu ngibona ubaba wami. Uma ngikhuluma nobaba nomuntu owubaba mina angikhulumi ngimile kanje. Izo zonke izinto engisho ukuthi angeke ifane nomuntu okhulele ekhaya nobaba umuntu ongakhulelanga ekhaya nobaba. Angikhulumi mina ngime kanje, ngikhuluma nomuntu owubaba. Ngiyaguqa ngikhothame uma ukuthi akusikhona endlini. Ngiyakhothama uma kusendlini ngiyaguqa ngilalele lo muntu owubaba ukuthi uthini. Ngoba lo muntu uyafana nobaba, mfana into engiyenza ekhaya ngiyenze nakuyena.
ingakho ngithi ikhaya linobaba nekhaya lingenayo ubaba angeke lifane. Mina ngifuna leyo yinto leyo. Even ingane yami isancane lento ukuthi obaba bamanje bayayithanda izingane zabo, bafuna ukuthi ingane ikhulume noma ngeke mina ngiyokwenza sure ukuthi ingane yami ikhula iyazi ukuthi ubaba lo ayikhulumi nobaba noma kanjani. Ngisho ngathi ubaba soft kangakanani ke manje ukuthi ngiyothola umyeni soft, kodwa hayi ingane yami ukuthi idelele umyeni wami phambi kwami. Kodwa ekugcineni na ngiyofuna ukuthi aqine abe yindoda mawukuthi ubaba ongakwazi ukuphakamisa izwi nani. Ngoba nje mina ngifuna ingane yami ikhule ngendlela engikhule ngayo Nkosi yami, ibe nenhlonipho. Even umfana ingathi mayingena endlini ingene igqoka isigqoko, iyazi ukuthi isigqoko siyakhulunyulwa mangena endlini. Ingakhulumi ingane nobaba wayo imile mpo kanjani. Izo zonke lezo zinto engiyifunayo. Ingane ukuthi mangena ubaba ngisho wathi ayiphaphi ihlekike ibanga umsindo, thule du sekungena ubaba endlini. Ingasikhona ukuthi uyahlukumeza nani. Yiba nendlela yokuphila mase kukhona umuntu omdala endlini. Awumemeza ubanga umsindo abanjani. Yona impilo engiyifunayo leyo mina. Mina ngifuna ukuthi ngithi hayi mina ke ngifuna ukuthi ngifunde ngibe nezinto zami ngaphandle kwendoda. Iziningi ngabe izinto engazenzela yona ngaphandle kwendoda, ekugcineni sengithanda no Ben 10 kodwa ngithe indoda ngiyifuna. Angifuni into enjalo mina. Ngizenze ungqayista, ngizenze umuntu ongafuna indoda ufuna ukuba nayo yonke into. Emva kwalokho sengithandana no Ben 10, imali yami sidliwa o Ben 10 ngenxa ukuthi ngithe ngifuna ukuba nendoda. Emva kwalokho sengiyasuka mina sengithandana namadoda ashadile kodwa ngithe ngifuna ukushada. Kanjani? Yimina osebhidliza imizi yabantu kodwa ngithe ngifuna ukushada. Yona izinto engayifuni lezo. Mina nje ngifuna ukuthi impilo yami ngiyilungise kusa early, ngibe nomyeni wami nezingane zami, ngiphile impilo yami kahle ngaphandle kokuphazamisa omunye umuntu esifazane. Hayi ukuthi omunye umama zithandazele mina sengisathi indoda yakhe, kodwa mina ngibile nethuba lokuthi ngibe nendoda, ngakhetha ukuzenza unqesta ngathi angifuna indoda. Mina ngifuna ukuyiphilela impilo yami. Egcineni sengiba nestress, o Ben 10 sebengigilile. Angifuni leyo mpilo mina. Iyona into engizama ukisho. Kade nakuma comment bengibuza ukuthi ingani ufuna umyeni. Nginobhuti nje bengibuza ukuthi ingani ufuna umyeni. Izo zonke izathu lezi. Ngifuna ukuba unkosikazi ohloniphekile, onomuzi ohloniphekile, onomuzi ongadlaleli osikhotheni, onomuzi ongadlaleli osikhotheni. Ukuthi noma kuthiwa kunomcimbi nani maqhamuka umfazi womyeni wami, kucace ukuthi lo muntu lo unomfazi wakhe nami umyeni wami, ngibe proud. Kuthi manje nomcimbi ngibona indoda yami igqoka ama overall ibhizi lapha yakhe ihlinza yenza yonke into, nami ngijabule njengomuntu wesifazane. Yona into engiyifunayo leyo. Ingane ezihloniphayo ezaziwa ngisho endaweni ukuthi ingane zalapha ziyahlonipha. Yona into engiyifunayo leyo. Yona into engiyifunayo. Ikhaya linomthetho. Ikhaya elinomthetho. Angifuni mina ukuhlazwa izingane zami. Ngithi ngiyezwa ingane yami isi trenda ngokuthi nje yona iposte isitho sayo singasese. Angifuni lo nto kwelami ekhaya mina. Angiyifuni lo nto kwelami ekhaya. Ingane yomfana akukho lulu kuyicontrol nani ngoba izinto izenza le kude nabangani bayo. As long as ngeke sifike la esiyobe sikhona nomyeni wami kube kuphelile. Kube kuphelile. Yona impilo ke mina engiyifunayo leyo. Khaya elinobaba. Ngizizwe ngisafe nginendoda yami. Ngizizwe ngisafe bakithi, ngizizwe ngisafe. Ngazi ukuthi nginayo umlweli ukuthi nje uma ungithinta nginendoda yami mina. Ngifuna leyo nto. Kulaba nje bebebuza ngiyacabanga ukuthi kukho konke engishilo baphendulekile ukuthi inhlobo yempilo engiyifunayo ngoba ngithi ngifuna ukuba nomyeni iyiphi. Baba yini ngiyangithanda. Futhi sengiyahola ke kakhulu manje ka Facebook. Shothi niyangithanda ne? Niyangithanda ne? Abanye bangibiza ngomngami. Nginabayeni ku Facebook manje abavele beqhamuka bethi mngami. Ngiyabonga isupport. Abanye ngibabuyelile baya na ku YouTube wami, na ku YouTube Mustufuza Somzulu. Kanjalo na ka TikTok Mustufuza Somzulu. Ka TikTok ngifake into epink ngenhla neskipa esima straps navy, neskate esima straps ngo navy and white. Nento epink ngenhla Stufuza Somzulu. Na Instagram abano Instagram Mustufuza Somzulu. Ngibonge ne. Bye bye.